Ngokwesintu Babu Phakathi ukujikisa kwezinkomo noma kwenkomo mangabe ngithi ngizokhokha icala noma ngabe ngizohlala noma ngabe ngizolobola noma ngabe ngenzani uma ungijikisela inkomo nalenkomo yami ngithi ngizokhokha ngayo icala lomntanami usho ukuthini mina engikhipha inkomo esibayeni sika baba ngenhliziyo emhlophe kunephutha elikhulu lapha kunenkinga ukuthi ngabe lo ntombazane lo njengoba wayemithiswe lo mfana angiqondi la ukuthi lo ntombazane waya yini ekhabo lo mfana wayobika isisu na ngoba uma intombazane ithathe isisu kuyeguquke ekhaya kubontombazane bekucelwe umama wala ekhaya uyaguquke ayoguqa ngamadolo kubaba athi hey baba kabani hayi laba namuhla abantu beza ngamagama oded bani na baba nangumntwana la angisamtholi kahle umntanami umntwana usengathi usewonakele sekukhona inkinga engasayithola lapha kulomntwana baba bese ebuza unomzana ethi umntwana lona uthi umhlolo wakuphi na umama bese echaza ethi umntwana uthi umhlolo walapha kaMsini okay manje ngoba le ndaba le iyexoxwe ngibaba nomama ngoba ngabantu abathintekayo bona bobabili ngoba kuphume lo ntombazane nakho ke uxoxa ubaba nomama lapha ekhaya egumbini labo elokuhlonipheka elesizotha ukuthi akuliwa umama uhleli phansi ekhaya endlini kwagogo wenabele ubaba uhleli esigqikini ubaba uphuza amahewu nomphuza isobho uhleli uphuza isobho uyaxoxa nonkosikazi uze kubaba wazi obingela wazothula ukuthi baba nayi inkinga sengivele ngenze njani akumele umsakazi ekhaya kube khona into ehlanganiswa ngumama yedwa nabantu bokuhamba abantu abahlanganisa izinto ekhaya kuqala abantu baziphumela ngaphandle ngubaba nomama ubaba ke manje besetshela ke lo acela unkosikazi no nasibani noma nazwane nabani mntanami hamba ke wena uyocela amanye amakhosikazi azokhapha umntwana ukuthi aye lapha kulomuzi ayothula umhlolo ayosho kuloya muzi ukuthi inja yalapha ekhaya isedle amaqanda lapha ekhaya ngabe bona lokho bayakwazi na bese guquka kumama ebuyele emuva ethathe acele omakhelwane ayikho into omsakazi ebaluleke ukuzwana nomakhelwane ukuzwana nabantu ungabona ngathi abanaso isikhala kodwa kukhona lozobadinga akumele ube ngumama ekhaya owakhumuza ukugabisa amafurniture akho ugabisa umshinga wakho ugabisa imoto zakho ugabisa imali zakho ekutheni wena ungazwani nomakhelwane kufanele noma uyisicebi samampelo cha wena umali ekhala egije emzimbeni wakho kodwa kufanele uzwane nomakhelwane umuntu emhlabeni ngumuntu ngabantu philisana abantu owakhelene nabo endaweni laba bantu owakhelene nomsazi ibona bazakusingatha ebubini bakhe ekufeni kwakho ungakho maguqwa kushoniwe kumeguquzo umakhelwane eqala manje lo mntwana ke manje lona ke ucela umakhelwane umsakazi bemkhaphe bamuse kuloya muzi lo muzi lo mntwana ethi lesisu ngesakhona uyofika ukhonjwe nguye ukuthi nakho mabefika ekhaya lapha bayokhulekela labo omama ababili nalomntwana wesithathu bekhulekele esangweni nxa bekhule esangweni ke kuyawuvela bengibani noma umntwana ekhaya noma ngibani bese labo mama bathi size lapha ekhaya sithunywe abakazi bani banyana bathi asilethe nawo umkhuba osovele lapha ekhaya umntwana lona uthi lo mkhuba ngwalapha ekhaya inje nje iqanda yalapha ekhaya ufika lawo mama nentombazana bengena endlini kagogo abayele ekamelweni lababa bangedla gogo nxa befika umama laba abafela igqinsi ezitulweni abahlala ezitulweni baguqa bona ngamadolo
intombazane laba pheze intombazane beguqa ngamadolo kuguqa into ngamadolo kuguqela omama kuguqela intombazane lezo ebikisiso igqoka itshalo ithwele ekhanda hayi lo mhlolo esizobona khona manje kuthela omama behambe ngamakhanda bongena emzini wabantu ihlazo umama ngumama ngokuhlonipha isimo senhloko noma sifundiswa noma uyini kepha umama ubuqotho bakhe busekhanda yazi ngisho ngalokho uyazi ukuthi uma umama elotsholiwe umama elotsheliwe uthwele amadlozi asekhaya kubo la ekhanda uthwele amadlozi alapha kulomuzi njengoba bephuma lapha kuloya muzi bethunywe ukuthi bayobika isisu bethwele manje amadlozi akuloya muzi la ekhaya kulowo muzi babengena kule khaya bekhulekele beguqa endlela kagogo beguqa amadolo bese qhamuka ke bazohlonipha labo bala ekhaya awuzwa bese qhamuka umama isisa sibikwa kubaba sibikwa kumama walapha ekhaya uma umama lapha ekhaya washona noma umama la ekhaya akekho ufanele ukuthi umfana lo wala ekhaya abe nenkulumo ukuthi baba la ekhaya kuno bantu seabeke belibaguqo bafike ubaba bese ezama ukuthi mhlawumbe lo baba azamthola umamncane noma ngasana ngapha vemsazi ukuthatha kanye lokwesibili kunzima kakhulu ngamanje kusokuvuke lo muntu lo lenxeba le umhla wesikhathi lo mfazi washona lo abekwazi ukuthi wena ungumuntu bengaguquki njalo benomsido ukhulume njalo mhlawumbe ubukade ungayiphekeli lokufikayo lo uzakutshakala amalungelo uthi angivuke ngipheke mina manje ngiceba umbhede ngikhiphe lephepha manje into enjalo manje lo mkamo washonayo wayengayenzi lento kungakho msaye efane nomuntu osifazane futhi mayishona isimo sendoda kulikhulu kubathola indoda enye ngoba lo yababa loya bekade emphethe ngendlela lokho kuzongena manje kungena ukuthi ungumfolokazi lo uzofuna imali kuphela noma mhlawumbe nalo mfazi ozengela manje la nakeze ngothando uzoqhabela ekhehla kunemali kuphela ayikuzala uthando lola elalo kuyamfazi nayo lento okay lapha ke manje ke lo mama lo okumele kubikwe kuye uma engekho ke ubaba la ekhaya umfana sebikile kuza ucela uanti wala ekhaya buye lesuku leli lo mfana evumelene nale ntombi uzawufika lapha ekhaya organize kubizwe lokho bese ke manje babike kumama uma bebika beguqa la besho ukuthi silethe nako intombi yabuzwa ke ngibani okumithisele na intombi cha umfana ongubani igama lakhe lo mfana ongubani oyigama lakhe uyabizwa lo mfana eze la mfana nampa abantu uyabazi na athi umfana yebo ngiyabazi okay hayi ke linabasemzini umfana uthi uyanazi ngosiko lesintu kuyekhishwe ubuhlalo bomhlophe kunikezwe intombazane uhamba nobuhlalo uma uqedwe bekisiso noma umlotha msakazi wasekhaya uhamba nama efika le ekhaya intombi ekhaya kubo uthatha lo mlotha lesisu sivunyiwe uthatha lo mlotha lo wasekhaya kubo uhlanganise nomlotha lo obuya le esokweni lakhe bese le ntombazane le ihuqa lesisu ngalo mlotho ohlanganiswe lokwakhela ukuthi manje lo mntwana lo sekubona ukuthi umntwana wala sekuxhunywaniswa inyanya zakubo makoti lenyazala ukuthi yebo akenzwa lutho kodwa manje lo mntwana lo na indlela phela indlela isivelile ihanjwe ngumnikazi na indlela lo mntwana lo ungwalapha kuloya muzi noma ngavela ini kodwa la kuloya muzi bavumile ngalomlotha noma ngalobuhlalo uma bemnikeza umhlalo bethanda umhlalo bese faka kuphi lapha eguqwezaleni nakho ke manje ke kulapho msakazi ke bese umfana lo eseswa manje eyohlawula kuphi lapha kuloya muzi manje na umbuzo wami lapha kule nsizwa le ukuthi kungani lo babezala anqabe lenkomo uma ngabe lesisisu leso siqusaso sabikwa lapha ekhaya kungani akungeke phela baba anqabe ungubani umuntu umsakazi onganqaba ukuthi mina ngimntanami ngoba ayikho into uzohlawulwa ubaba into emvela kancane kancane ubaba amnqane lapha kule nsizwa msakazi mangibheka ukhona okushaya amanzi eceleni yakhona okushaya amanzi eceleni angeke ubabezala engathi eguqwa ephila ngoba ephila ingane zohlawulwa anqande mhlawumbe ubaba lo ngenzeka kwesinye isikhathi ngoba kukhona obaba namhlanje abangamaqili amaqili kodwa angayikhotha emhlanje noma ngahlanipha uqede kepha ngeke uzoyikhotha emhlane uyomdinga uza kunuka ngemuva emhlane
yabona lo baba lo wale ntombazana umsakazi uma ngabe ngempela kunguye owenza isimo sephutha ukuthi inqanda lezi nkomo kodwa la ikhonto esalayo angeke aguqaza kwenze lokho mhlawumbe ubaba lo intombazana kukhona lapho yena bekade guquka ayifuna uyifaka khona ukuthi mhlambe ingabe inhle khona noma yozala ngakhona manje lo mbuzo lo washayisa kwesinkathi manje lentombazana la ngiqa khona intombazana yena ke lo mfana manje andikuba ayohlawula uxoxe nentombazane na noma mhlambe lentombazane le ithe baba lo mntwana akusiwa lwamuzi ngenxa yebhodlela liconsa yabona akusiwa ngesizwe esiqanda ikhanda la uma njengomfana athi nqandiwe uma ngenze njani ayikho leguqwayizi lo mfana manje unqandiwe phela phela unqandiwe yena futhi echaza ukuthi banqandela liphi isizathu na lapha lo ntombazane nale isoka lakhe akaqale eqala umfana eyibuza intombazane banqande ngaliphi na ngoba ngabantu ababili abahlangane la abakhe lesimo salomntwana uze kuxhumane labazali bexhunyaniswa ngabantu ababili la ungathola khona ubuqili obusentombazaneni wathola lengane lena akuyona lo mfana nje uyabhanselwa intombazane inesazelo sokuthi umntwana lo ungwalapha uthola ukuthi phela mina baphathi ngokuthi uma ngabe bamvimba and manje sebefuna ukumbobenza konke lento lo kungani intombazane ingangeneleli ixoxe sayidini nomuntu wayo ukuthi yebo wayethe ubaba okwenza ukuthi akuvimbe inakho nakho ngoba ngicabanga ukuthi kwayena ubaba ezala kwakufanele ayitshele ingane yakhe ukuthi into eyenza ukuthi ngijikise le yankomo umntanami hayi ngoba ukuthini kodwa inakho ukuze lo ntombazane achazele isoka ukuthi kwenze njani kube yinaso and manje mangabe ezongifuna inkomo le nkomo kubeni bayijikisa uma ngabe ngifuna incazelo abakunikeza incazelo the same time bazongilandela abakwasilodlo cha ukuthi mina ngoba ngayikhipha inkomo cha angeke nabakadlula uqobo amaphoyisa nomqondo ngeke amaphoyisa aguquka akuveze ngisho enduneni ngisho induneni impela emakhosini uma wena baba uyofika uthini uma uzomangala lapha nanoma ngabe wena ke baba wena baba ngoba uma intombazane izobikisiso kuyeguqukweke kuthiwa ubaba wentombazane uthi udinga inhlawulo yakhe engakanani nihamba seniyathi ubaba walapha ekhaya umnazo wentombazane uthe into engukuthi ngapha kodwa ngesizwe sigcwele engasiubugebengu losebukhona manje ezweni ngaphela manje ezweni sokukhona ubugebengu sokukhona umuntu othi ufuna uhlawule ingane yakhe ngo50,000 akwenziwa lokho ni athi wona ingane yami uyikhiphe esikoleni uyikhiphe akuhlangana nalokho ngoba lo mfana ingane akayirebha ingane yakho mangabe wena usiqusayo wayekumele iguquke ikubamba ifila ilale wena ingenza umkhuba bengameli ivume iqhakeze kuze guquka kwakhe kusimo somuntu manje ngeke kulo mfana wakho onesimo secala umshiya phlo wakho umbambe ngenkani uma rebhile yini ngoba phela nguye omvumele hamba uvula amathanga phezulu wayendlini wavula amathanga lo mfana kuqwenze njani wabeka lo wathi guquka kufuna manje akumele bengumfana obrilliant lapha kamsazi ke lensizwa le la angitholi kahle ekutheni ubabezala angaguquka azambophe akakwazi ukumbopha kodwa ngesizulu ke baphakathi esiqondile esifana nothi lomkhondo ukujikiswa kwenkomo ngizohlawula umntwana okuthiwe ngowami sisho ukuthini kumina sisho ukuthi umntwana akuyena wakho unephutha akusiyona wakho bayakuphika wena uyaphikwa lapho ungaphindi uzoguquke ulandele uphikiwe lapho lo muzi cha uphikiwe kulomuzi wena awuphikiwe phela sesabethi ngani sasikutshengisa ukuthi uphikiwe kulomuzi isizwe esiqondile nje bubuza sisho ukuthi wena uphikiwe angeke uguqwa uphikwe emumva uma ngabe ukhe baxoxe emva kwesikhathi bebone ukuthi hayi senza iphutha umele baza ubuya bona ekhaya kokwenu bezoxolisa bezokuhlawa yibona manje okumele baguquke behlawule wena siqu sakho bajike futhi lo mntwana lona ozelwe ezoxoliselwa emadlozini ukuthi zathatha umntwana sathi akusiwa lapha lo mntwana ngwalapha khipha imbuzi bona manje la bakubontombazane iye kuphi iye lekulwa muzi bogeza lo muzi abaphika khona umntwana wakhona
angeke impela lo baba lona uma ngabe wenza njalo ethi ubopha isimo sensizwa lensizwa ayivume lokho kuboshwa iyawuguqwa enkundla ngikhuluma ngenkundla emashifini noma enduneni uyawuguqwa kube lo baba zalo guquka ahlawule ukuhlawula ageze igama lale nsizwa lensizwa leko ayihlale phansi ithule uma lo baba eguquka ibopha yena ngokwakhe ahambe ayelocala noma hambe ayenkundleni yokuchaze yonke into kuyabe sekubizwa le ntombazane kuthi intombazane wasibikaphi isisu ngaphela manje ngakhipha abantwana bobika isisu bese